Thokozani bantwana bedlozi, thokozani nina bogogo nina bomkhulu. Sibingelele amathwasana, sibingelele zonke iy'ndlondlo amakhosini amakhulu. Yona-ke ingwema balabala le umkhulu Makhosela kaHlophe osendaweni yaseThekwini. Kanza kwethu-ke namhlanje ngizocela ukuthi sithi ukunaba kancane ngendaba yamanzi, ngoba ngiyabona ukuthi baningi abantu abanale nkinga yasemanzini. Mase kuba zimfundiso-ke ekudinga ukuthi zithi ukujula kancane. Siqale nje lana ngenza kwethu. Yes, ngiyawabona ama-WhatsApp, ngiyawathola nama-phone calls. Kokunye-ke abantu-ke abafisayo ukuthi bathole usizo. Kanza kwethu, when it comes to usizo la ekhaya siya-consulta ngo-R150. Uma si-consulta ngo-R150 if kuyi-online consultation noma uyafika physically kuba imali eyodwa. Yes, amaxabiso azothi ukhuphuka kancane njengoba ku-2022, kodwa-ke mesingaka-finalize kuleyo department. Nganza kwethu, uma ungithumela i-WhatsApp, uqala ukungithumelela i-WhatsApp, the best way ukuthi uhlale endabeni. Kodwa amaphupho asiwa-interpret ku-WhatsApp, asiwa-interpret futhi noma ungafona, ngoba sesitholile futhi kakhulu ukuthi sigcina sesisebenza umuntu ebengalashwa. So-ke ngenza kwethu, umuntu osizwayo la ekhaya nosetshenzwayo la ekhaya umuntu olashwa lapha ekhaya. Lokho-ke sesikudlulisa-ke, asike sikhulume ngale ndaba yamanzi. Nganza kwethu, uma uphupha amanzi akusikona ukuthi ngaso sonke isikhathi it's either unenzunza, unesithunywa noma unedlozi lamanzi. Idlozi livela ngey'mpawu eziningi. Idlozi livela ngenyoka, idlozi livela nangezinja, idlozi livela nangezilwane njengamabhubesi, izingwe, livele nangamahhashi, livele, kusho ukuthi nje iy'lwane ziningi ey'velayo emaphupheni. Uma uphuphile, waphupha ikhehla, waphupha ugogo ekunikeza ibhayi, ekunikeza ijazi, that does not necessarily mean ukuthi uyathwasa. Ukuthwasa, idlozi liyazishola lona ukuthi umuntu othwasayo. And then another thing, ngicela nje ukubila kulesi statement engivule ngaso ukuthi uma uhambile wayohlola komunye umuntu, musukuza kumkhulu Makhosela-ke manje usuzothi ngihambile ngayohlola mkhulu, ngathola u-1 no-2 no-3. Manje ngifisa ukwazi ukuthi ngisizakala kanjani, noma lento engitshenwe yona iyona. If you have not consulted, I can't help you kuleyo department because you have consulted somewhere else. Therefore, the best way is ukuthi uqhubeke nalo muntu ade usuqale naye, unless if ubona ukuthi uMakhosela uyena muntu ozokwazi ukukulekelela. Lona ngisho kwalezitha leli nganza kwethu. Uma uphupha amanzi engena endlini, uphupha uthathwa ulwandle, kokunye kusuke kuveza ulaka labantu abadala eliphezu kwakho. Kungaba umsamu ongalunganga, kungaba izinto ezamacala zasekhaya, kungangisho namacala akho umbala, nokungcola kwegceke. So asingathi masiphupha amanzi, masethi umuntu lezi zinto oy'khulumayo eziyimpawu mkhulu, kwamanye amavidiyo akho ukhuluma ngenzunza. Ngiyabona ukuthi nginenzunza. Inzunza is a creature that will come and let itself known to you. Asiyekeni le mkhuba esiyenzayo yokuthi sithi ithongo lingakakhulumi, lingakasho lutho, sesiphuthuma ukugijima ey'nyangeni, sesiyofuna ukuthi thina sinemoya ewu-1 no-2 no-3. Another thing efanele sibe careful kuyona, ayikho into ekuthiwa ukuthwasa kwenzunza. Angiyazi lento iqhamukaphi, kodwa-ke baningi abantu abathi hayi mkhulu, ngifuna mina nje ungenzela inzunza. There is no such thing. Nganza kwethu, singahamba abantu, singaqeda iy'mali, ayikho into enjalo.
ukuphakanyiswa kwemimoya kuyinto eyodwa. Uma unawo umoya wenzunza uzophakama ekhathi kuphakanyiswa neminye imimoya. Ukhambo olumhlophe lukhona ukuwukhamba lamakhosi ekuyilona esilisebenzisela ukuvusa imimoya yamakhosi ekwembethe. Uma umuntu enomoya wenzunza usuke nemimoya yamakhosi aphezulu, ngoba ngisho ukhuluma nabantu abadala babelapha bazokutshela ukuthi lento yenzunza ijulile, kodwa akusiyona yinto ekuvele nombanje emhlabeni usenayo, ngoba baningi abantu abangithintayo. Mkhulu, nginenzunza. Ngiyaku-understand-a lokho, kodwa sekuthiweni kuwena eyenza ukuthi uze ukhonfeme iy'ndaba zey'nzunza ney'ndaba zabantu basemanzini ney'ndaba zedlozi lamanzi, ukuthi ungaze uy'tshene ukuthi kufaneke ulungise leyo nto. 2, uma izinto empilweni zibheda akusho ukuthi thwasa. Ungathi nje umsebenzi awukho, ngiyazama ukufuna umsebenzi angiwutholi, ngizwile ukuthi uma ukhuluma ukuthi umuntu onenzunza akawutholi umsebenzi. Cha, umuntu onenzunza umsebenzi yebo akawutholi, kodwa lokho akungabi iyona nto ekuphushela ukuthi ulungise izinto zenzunza. Sometimes you just need cleansing, spiritual cleansing nje kuphela. Izinto zakho y'qaqeka, kusuke imimoya ekuvalela inhlanhla yakho ekulethela amabhadi. So umuntu onedlozi lamanzi umuntu lo ongabonakali ngey'mpawu kuphela, kodwa nalo idlozi liyazikhulumela, likhonfeme lokho kokuthi likhona, futhi leli dlozi lifuna ukuthwaselwa. And then ayikho into njengoba ngishilo ukuthi ayikho into ekuthiwa ukuthwasa kwenzunza. Umuntu uma kuthiwa uyathwasa unenzunza noma umuntu onenzunza, umuntu onezinzunza umuntu lo ongeke ukwazi ukumenzela into ngaphandle kokuthi angene entwasweni. So you can uvuke ekuseni mase uthi hhayi ukhona umakhusela lapha ku-YouTube uzongenzela inzunza mase ngiba right, because you come here and you expect ama-miracles and leyo nto uthole ukuthi ayenzeki. Ave kubuhlungu ukusiza umuntu nge-conviction yakhe engahlangene nethongo, mase usuhamba naye ubone ukuthi hhayi lento kahle kahle ayikho. So asigadeni into eyishwabelaphi, because we can't make ama-reference ngaso sonke isikhathi ukuthi ngaya endaweni yokuthi ngatshena ukuthi, ngaya endaweni yokuthi ngatshena ukuthi nginenzunza, ngaya endaweni yokuthi ngatshena ukuthi nginesithunywa, ngaya endaweni yokuthi ngatshena ukuthi nginedlozi, ngaya endaweni yokuthi ngatshena ukuthi kufanele ngithwase. Wena-ke otshenwa abantu, idlozi lakho likutshena nini lona? Because we need to find out ukuthi lona selitheni ukuze wena ugqoke amabhayi uhambe uyothwasa. So asimuseni ukufuna ukujaha izinto ngoba nakho sibona ukuthi impilo izolungiswa izinyanga. Impilo ilungiswa yithongo nedlozi lakho. Umsebenzi kaGobela, umsebenzi wenyanga, ukuzokunikeza iy'nkamba, nokuzophakamisa imimoya, nokuzoqhumisa idlozi, nokuzo-align-a namathongo akini. So don't expect izinto ezingekho ngoba nakho wena une-conviction yokuthi lento odlula kuyona ilento esuke ikhulunywa ku-YouTube. So kuhle ukufuna i-information, kodwa let's be careful ukuthi i-information singagcini siyi-diagnose-a thina ukuthi sinezinto zingekho lezo zinto. Uyodlala abalaphi, uyodlala abantu, uyokhokha iy'mali, uthole ukuthi awusizakali ekugcineni. So let us remain focused and understand ukuthi izinto zethongo, izinto ey'ndala, izinto ey'khulile, izinto futhi ezi-serious nezibalulekile eziphethe ukulashwa komndeni wakho wonke. Uma umuntu eyothwasa usuke engayothwasela yena kuphela, usuke eyothwasela ukuthi umndeni wakhe wonke ukhululwe ey'ntweni eziyi-generational. So let's be careful kulokho. Lona-ke ishoba lezithi umkhulu Makhusela, siyaqhubeka, siyabonga ukusupport-a. Cela siqhubeke ngani zakwethu, subscribe kwi-channel so that i-channel izokwazi ukuphila, ngoba without ama-subscriptions enu i-channel iyafa. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise nedlozi leni.